umkhosi omkhulu kangaka. Umkhosi lapho uNkulunkulu akhombisa khona uthando lwesimanga ukuthi anikele ngendodana yakhe eyodwa ukuba incanulezo ifika buhlungu ife ukufa okuyihlazo ngoba ethanda thina efuna isisikiso. Bathandekayo, siyayazi indlela uJesu ahlushwa ngayo. Yike ngisibuze indlela ahlushwa ngayo umntana Maria ukuthi azi umama wakhe wayezwani. Kodwa siyazi ukuthi okwakwenzeka uNkulunkulu wayehlose ukusindisa thina. Kuyo yonke uJesu indlela ayihamba ihlushwa, ishaywa, efakwa emithini yameva, enziwa konke okuyihlazo okuthuthumelisayo. Wayihamba indlela waze wayofika eKhalvari. Yilapho eKhalvari lapho afika wafela khona. Yilapho futhi akhuluma khona amazwi ayisikhombisa okukhona izwi ekunikezwe yona ukuthi ikhulume ngalo. Bathandekayo, mina nawe ithuba leli esilinikiwe ukuthi siphenduke esinjengeze sibheke emuva, sibheke kuleyo minyaka leyo lothando uNkulunkulu ayesinikeze yona ukuthi ngabe sizahamba ngalo yini. Bathandekayo, uNkulunkulu uyasithanda, usithanda noma sonini, usithanda noma ngabe senzeni, akakwazi ukungasixoleli. uNkulunkulu wami, ngiyacela ukuthi ningikubuze izwi lesibili. uNkulunkulu wami, ngishiyelele na. uNkulunkulu wami, ngishiyelane na. uJesu ilona izwi leli alisho okungelesile. uJesu wayesesaba ngoba wayesesimweni somuntu. Kwakukhona ifu elalimsithile phakathi kwakhe noNkulunkulu okwakuyifu lezono zethu. Yingakho esemnyameni aze acabanga ukuthi uNkulunkulu wakhe akasaboni, wathi uNkulunkulu wami ngishiyelane na. Engathi bengakuhle ukuthi nathi esithwale imithwalo yethu ngoba sinemithwalo enhlobonhlobo sinyuke naye uJesu sibhekise lapha entabeni eKhalvari. Athi uma ngabe esekhaya ethi uNkulunkulu wami ngishiyelane na. Size nayo imithwalo yethu ebengifisa ukuthi singakushiyi imithwalo yemindeni yethu, imindeni yokungathandani, ukuba siphathe nemithwalo yezwe lethu. Athi lapho umntana kaMaria esesho ukuthi uNkulunkulu wami ngishiyelane na, sisho kanye naye. Amen.